intombi eshaya umthetho angeke iganiso ka noma ningenza nentanami olibekezilila noma ningenza liyahlonishwa isoka iyathatha kusebenzela uyekele ngethatha kusebenzela uyekele kusebenzela ukusisi uma ngabe unomntwana ekhaya siyazi manje uJanuary abantu bafuna ukufuna amadoha abantu bafuna ukubuyela esikoleni abantu bafuna ukuya ema-university umntwana wakhe akekho umuntu ayikholisanayo ufisa ukuthi umuse kababa wayo kuba beyombheka ufisa ukuba umuse kababa wayo kuba beyombheka Thanike la ekhaya lo okuyenoshisa iphepha ucela kushisela iphepha emsamo akubikele nansi indaba nansi ingane ufisa kuba yokhuthwa kwababa wayo okay esho emsamo ukuthi bogogo njengoba nazi ukuthi la ekhaya kuna nansi ingane zabani bani uzala kwabani siyazi bayakweleta la ekhaya kodwa sinesifiso kuba lengane bokho sicele kunini ukuba lengane seyokhulela khona ngoba akekho la ekhaya ozosana lengane uvika ukuthi ingane ingaguli uvika ukuthi ingane mayangali ingabangwa zidalwa uvika ukuthi ingane mayifika ngale ingathosi ishawa izinto zangale ithunyelwe khona uvikela ingane ngayo yonke indlela utshela usibephe ekhaya ukuthi unenkinga yokuthi la ekhaya awukwazi ukuthi ingane usanobani ufisa ube khona baba ngoba la ekhaya ugogo akekho ufisa ube esikoleni ucela ukuba ingane ingale kababa wayo beyikhulisa bekugadele yona lo uzoshisa iphepha emsamachaze lawo gogo ukuvuma kwenu noma ukujabula kwenu nedalo zizojabula uma nivumelene la ekhaya idalwa zizojabula hayi ukuthi wena uthathe isinqumo kodwa uma nizovumela ekhaya ukuthi ingane ngicela ukuthi bamene khoya khona yize bekwelele zizojabula idalo ukuthi okay nitshelile ngoba nani nijabule zizojabula nasedala zibambisa ingane ihambe nayo ngoba ingane mayicela ukuthi idalwa zala ekhaya akayibambisana intaza kwabani uvele ingane hayi ukuthi usuthi aziyeke ihambe mayifika ngale kwababa akuhambe kuyiwe ngenhla kusibaya umuntu nomuntu ekhaya ofika edelungeni nomndeni uyabika akafika ngenhla kusibaya kumuntu nengane kubikwe umisibaya singekho kuyiwe emsamo ndli kwagogo ushisa impepho nansi ingane ke kasibanibani uzokhula la ekhaya siyazi ukho kunekweleta siyazi niyakwetana imindeni emibili njengoba kwenzeka kanjena kodwa le ngane yenu lokho kusho njalo ngoba ingane kungalapho ngempela ingane ubanika ijazi ukusho nje le ngane yalapho hayi ngoba banika ijazi ngoba le ngane izogula futhi uma ubuyisibanga nesirong umisa isibongezo ingane yabiyo nhle sibaya utshela abadala ukuthi ngoba isibaya indlu yedala utshela uma nhle sibaya lo shisa ekhaya uyabika noma bekhaya uyabika nansi ingane esizala kwabani izokhula la ekhaya bogogo silingane ibhekeni bogogo niphi inhlanhla nivikele gogo naseyifeni ningayibangile lengane heyeni lengane bambisana netaza kwabani ukukhulisa lengane bese ngicela kulabo abantu abangahlangene ke nalento musa ukuphendula ngendlela yokubahlaza siyafundisana musa ukuphendula ngendlela yokubahlaza kukhona okuzoba